Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi ubhaka udakwe yini ingcwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngothola lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga bane ngunogwajubhajwa ikhulule ngumfuka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana madoda awusuka nini kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngithanda lezi ngithanda nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje ngenxa yamaqiniso nokuma kwami sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngisho ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi abaningi ke ngibona ukuthi kunzima ukunderstanda ukuba iwisdom engaka enginayo ngiyithatha phi kodwa uma ngabe if we can go back to 2010 2011 2012 2013 2014 ngaleso sikhathi ngangidemonstrate amandla mina amandla enginawo isikhathi esiningi ngifike ngikhulume mase ngiyawa demonstrate ngangidemonstrate amandla lapho amandla ami ayesakhula ngibekelwe ingqinamba kwakumele ngiyinqobe ukuze ngithole i-title yokuba uking angitholanga i-title yokuba uking ngoba kuthiwa ngiqajwe abangani bami nganqoba ingqinamba ezinye zengqinamba engayinqoba ukuthi ngibe uking kwakumele ngiphume ngiye public kulethwa abantu kumina kumele mina umuntu olethiwe egula kwakumele ngimvuse ukuze ngithola amandla ukuba uking kwakumele ingqinamba engadlula kuzona ngizoba uking kwakumele umuntu athi efika egula abanye befike sebenelonda ongakazi uyibone kodwa ingqinamba yayithi leyo muntu onesilonda kumele mina ngisilaphe isilonda size siphole kuleyo muntu ukuze ngikwazi ukuthola le title engangikade ngisohambweni layo lokuba uking uma kuukuthi lo muntu ufika ugula nje imlenze ayisavumi ngishukuma nganginengqinamba ukuthi funa mina ngidele konke ngimenze ukuthi asukume ame bebhekile abantu angivelanga bafowethu kwathiwa nguking bhaka angivelanga ukuthi nguking bhaka ngibe nengqinamba kuthi la sisebenza khona kuvele kusuka umsindo ongakazi ubone kumele mina ngiwumele lo umsindo ngiyakhumbula bazokhumbula abanye imsindo yasuka ko Pine Town bazoyikhumbula imsindo yasuka ko workshop bazoyikhumbula imsindo yasuka ko Maritzburg abantu abaningi kumele kubonakala ukuthi makusuka umsindo ngizokwazi ukuyinqoba nayo imsindo yayingalingani khona umsindo uqala ukusuka umsindo beshawula yini abantu ngizoba lapha kodwa kwakubhekwa isibindi nokwazi ngiyakwazi ukuma begula abantu kuvele kuqhamuka abaculi ababecula emgwaqweni bethi ibone kumele babe kule sport eqhamuke beyiqulu kumele ngime nangampela ngama ngayinqoba liyompi ngaqhubeka ngasiza abantu ayigcinanga futhi lapho ngithi nginike nje ibhayo encane ngami nokulapha kwami ngoba ngizokhuluma ngento ejulile namhlanje kwaphinda yadlula esigabeni sabaculi bazokhumbula abanye abantu ePine Town lapha erank phezulu la khona kwasuka ama owner no driver nomphakathi kwathiwa uking bhaka ipermit yokusebenza la uyithathe iphi vusa abantu ngavele ngathi mina ipermit la nami kumele ngisiza abantu because indawo yomphakathi le ngangenawo ngampela ipermit kwasuka umsindo kwaliwa kuleso sikhathi ke abanye baze baya ngisho ebhedlela bazoyikhumbula leyo nto yakuyasuka ePine Town kwazi kwabanye baya ngisho ebhedlela ngesiphithiphithi esenzeka kuyimi kwama owner bese kuba nawo drive ePine Town yashintsha yadlula isigaba bazokhumbula abanye ke isinyuka ingqinamba hayi ngoba kakade kuukuthi ingoba bayiqhwanqhwa ngama owner ngoba nomona cha kwakuyingqinamba ekumele ngibhekane nayo ngoba
impilo kumele ukwazi ukudlula kwezigameko ezingafani empilweni. Nangampela ngadlula kuleyo driver nama owner. Ngaqhubeka ngasebenza bayazi ama owner ngale koSanti abakondengezi yalapha ko Pine Town nani. Bayayazi leyo mpi. Mangase babuze bangakutshela impi yasuka. Ithinta thina nerenki lapha. Suka lapho ngaba se workshop. Workshop ke ngangiqale khona ngabuye ngashiya ngaphinde ngabuyela futhi workshop. Eyokuqala ingqinamba ngangise workshop lapha ya sasibhekene nenye inyanga engiyihloniphayo engaphakathi namhlanje ejele sasibhekene nayo naleyo ngqinamba yaliwa kwaze kwahlukaniselwana ukuthi omunye akabeli omunye abeli kwasekusala mina lapha estage workshop. Kwafika isikhathi ngawo busy go Pine Town Maritzburg yonke leyo ndawo ngayishiya. Thema kusuka ingqinamba ePine Town ngathi ake ngiphindele workshop. Mangiphindele workshop estage kwasuka umsindo akazubona. Labantu abadayisa lapha ya befonela amaphoyisa bethi umsindo wethu angithi asiphathe ipika bethi umkhula wehle ngithi mina ngeke ngwehlise ngoba ngine permit la. Kwasuka isiphithiphithi kwafika amaphoyisa kwathi waqoqa king ngathi angiyenzi leyo nto ngine permit okuba la. Kwasuka kwadudulwana nani kwaphuka abanye ke lapho. Kwaphuka kwakuyimpiki eyithinta mina namaphoyisa lapha eworkshop izokhunjulwa because leyo mpi yahamba yazi yaqedwa ngale ngaphandle kwase police station lapha eCR yathi ngaphandle yakhulunywa kwazi yaphela khona kwayethe ukushubashuba. So izimpi ezingiqeqeshile ukuthi ngibe la ngikhona bese kuba ileyo kugula kwabantu ke abantu kufike ngamabhasi kulethwa abantu kumele mina ngibavuse ukuze ngibe uking ngayinqoba zonke ngithese ngiyinqobe zonke kwase kwathi ngo2017 ngase ngihamba ke manje ngamisa yonke into 2017 sengihamba lolu hambo ke manje sengiyinqobile izimpi sengihamba uhambo ke manje lokwazi ukuoperate imimoya ke manje mangithi imimoya ngisho yonke into sho yonke into engikwazi ukuyilawula hamba uhambo lokulawula ke manje imimoya ukulawula izilwane ukulala amadlozi abantu ayingozi ukulawula izitha uyabona ukulawula imimoya elwayo ukuhlukahlukana kwezilwane ukulawula abantu ekuthiwa abathwele ukulawula izinto abebethwele ngazo ezibaxakayo yonke into ngahamba leyo process 2017 2018 2019 ngabe sengiyaqala ngiyabuya sengibuya sengifithi ke lapho mangibuya isimo sesiqala ukushifta from kwi market le yako workshop Maritzburg le ethi abantu yakuba direct isingene kuyini manje isingena kwi social media ngeke ngibezwe abanye abantu kodwa ubone ukuthi zingane khona icomment nje eyayenziwe yingane athi umuntu izinyanga zakudala beyihlala egodlweni enjani lezi ezazi ku social media bese ngiyabotha lo umncane khona abantu abade ukukhuliswa aka understand ukushintsha kwezikhathi nezimo uyabo aka understand ukuthi athi umuntu inyanga uyayiyalelwa ngabotha hayi bancane futhi laba aba understand ukuthi ama marketing ahlukene ngezigaba zawo uyabona khona i word of mouth marketing word of mouth it's part of marketing word of mouth marketing ibisebenza kudala because into ezifana no print media nelokhuzana nama radio nani bathi abamnyama bebengenayo access kuyona lonto kalula iaccess kuyona kalula so bekusebenza word of mouth kalula ukuze abantu bezwe ingakho omunye wayethi bengabe kulapha bese ethi hamba utshela abanye ingakho omunye wayekhipha abantu ukuthi akahambe etshela abantu ukuthi khona inyanga usibanibani umuntu othunyiwe it's a word of mouth yabo asuka lapho ke yazongena ke ngengwabale wonke but ngizobala ngwakhumbulayo yangena ke kwi print media la abantu benza ama poster be advertise emaphepheni uyabona lokho njalo uyabo asuka lapho manje kwi print media yazongena la kwilokhuzana kwi social media ke njengamanje social media it's part of marketing but iyesikhathi samanje ngithi ake ngichazele lapha yabo khona umunye umuntu oyabuze khona umunye nje ukade ebuza ethi King Bhaka kuyenzeka yini ukuthi ufike umuzi womuntu udliwe thi udliwe umuzi womuntu kodwa futhi aphinda abonakala umuntu ehleli kuwona umuzi kanti mawuthi umuzi udliwe akushiwo yini ukuthi leyo muntu usuke usuthathiwe umuzi ngathi mina nalapho futhi ufuna abafundi abantu but akona konke sobafundisa kona abanye ufuna abafundiswa abangani baba abantu kuyenzeka umuzi wakho mfethu ukuthi udliwe kanti udliwa nje umuzi wakho awunayo indawo yokuhlala ilungelo lakho ke njengomhlali wase South Africa uma kudliwa umuzi wakho ungenayo indawo yokuhlala uyakwazi ukuya ecourt yabona
uye court uyocela ukuthi ungakhishwa emzini ingenziwa eviction ungakhishwa emzini wakho bese wena ubeka isikhathi ukuthi esikhathini esingaka uzobe sewuyilungisile indawo okuhlala bese ke uyayekwa uhlala kodwa uyayi-applyela kuqala leyo nto awudliwa namhlanje bese uhlala khona namhlanje kuqale kube isikhashana uyabona ukhona uyi-applyela yabo u-applyela ukuthi ngingaphumi ngenkathi ke wena usa-applyela mhlawumbe lo muntu owudlile noma ibhenki eludlile lisuke lifuna ukukukhipha ngithi bese uyi-applyele court bese ke kuyathukwa kuthiwa hawu ubudliwe but uphakathi it's because the operation yakho was successful ukuthi ibulungisa enye bazokhumbula abanye khona lo mama lo oactayo umuzi wakhe ababese bawubhodloza iwindi ngqina ukubiza igama nesibongo yabo base bawubhodloza iwindi wawudliwe kwi-auction umuzi wakhe kodwa ethi angiphumi ngoba nginezingane ethi angiphuma ngoba nginezingane lo mama ubehleli kuona kodwa uyazi sewudliwe ngoba kanayo indawo azoya kuyona aqhubeka hlala kufana nomuntu bengabe renta umuntu renta kwakho kufuna nibe neagreement yabo kufuna nibe neagreement yokuthi uma kwenzeka ehluleka ukurent uzomnika izinyanga ezingaka before umkhiphe awuvesana umuntu nje athi ehlala erenta kuwena behluleka ukurenta 1 or 2 months usuthi phuma mawenze leyo nto ubugebengu ngeke uyiwine court leyo nto kufana nomuntu mawuzomgadisa indli yakho bese decide ukuthi akasafuna ukuphuma kuleni mhlawumbe wathola indlu yomxhaso ahlale phakathi endlini yomxhaso bese decide ukuthi angisafuna ukuphuma ngoba ngisazi ngizoyapi wena mnikazi wendlu ngokahulumeni ngoba umvumele wahlala awusakwazi ukumkhipha lo muntu lo and sengashintsha futhi lo ndli igcina ibuyela kuyena uma ngabe ngahamba imigudu eright nefanele so ngiyacela abantu bakithi bekhona izinto abazoyifunda nabazozazi ukuze kuthi noma siba engage umuntu obona ahle uvuthiwe emqondweni yabona ngoba kunzima ukuphendula umuntu ethi umuntu hey umuzu like wasibani udliwe pho ufunani phakathi umuzu udliwe mfethu uya-applyelwa ukuthi ungaqala ukhishwe umehluko unikwa isikhathi ngoba vele usuke engasafanele ube lapho endlini abantu ke abazomthetho nabantu abahlakaniphile nabantu ke abazi izinto lento engishoyo bazoyi-understand so bengithi angidlule kuleyo phathi leyo bengithi angidlule kuleyo phathi ingakho ukuthi uyangibheka mina into engayidecide ukuyenza mina ngadecide imizi yami ukuyakha ngoba ngifuni ngelinye ilanga kuthiwe khona umuzi wami udliwe khona ngathi sathi kuyakhe nawe futhi la ukhona mntana sekhaya uma ikhona isite ngasekhaya kunokuthi uyokhokhela umuzi ngesikweleti thenga isite bese wakha ngokwamandla akho qala uzakhela nje 1 room uhlale kuona ubuye unwebe kube u2 room unwebe kube u3 room awusoze wahlupheka wena nezingane ngelinye ilanga ukujaha impilo ewubukhazikhazi kwesinye isikhathi iya challenge leyo mpilo ewubukhazikhazi yabo. So that is why ngisho ngithi mina even la esilungwini la e44 Oakridge ngazithengela nje ama-site awu2 ama-site awu2 nje ngadiliza sengiqala phansi ngakha and kwangisiza ukuthi ngiwathenge cash mase ngiyakha because kwathi noma sengifuna umuzi wami ukumbathisa ngama-tiles wonke ngaphandle nangaphakathi kwabalula because ngiyazi ukuthi umuzi wami akuwona webank ngiyakwazi lokho ukuthi umuzi wami akuwona webank kwalula ukumbathisa kwathi noma ngifuna uku-applyela i-underground kwalula ngiyi-applyele ngiphinde ngiyithole ngase ngihamba futhi underground kodwa ke kwakunemithetho eminingi ngihamba futhi nginesigodlo esi-underground ingakho noma ngakha lapha ya kwesikamakhanda edameni khe ngibhakanza amadem lapha ukwakha kwami lapha ya is because ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga leya ndawo leya ivalue yayo yonke inyuswa yimi ngingedwa umphakathi wakhona ngenhlanhla abantu bangale bangithanda ukubhubha basedameni futhi ngiyaqala mina ukubona abantu abathanda umuntu kanje bangithanda ukubhubha ngisho abantu ekuthiwa abathintwe endaweni kodwa amaqhamuka mina nje bathi king and ayijwayelekile imvamisa umuntu akathandwa abantu bala engakhona nala esebenza ngakhona yabo akathandwa kodwa kwami is vice versa ngisho ngiqhamuke emgwaqweni baphamisa izandla izingane zeziguqe zithi king umphakathi ungithanda ukubhubha ngithanda ngisho nawo umakhelwane bami yabo so ngithi angiyibonge ke leyo nto. So reason why ngilaba fethu is because kunezinto ekufuneka sicacise siphinde sifundise kubantu sicacise nje sifunde mase ngiyathandaza ukuthi engathi abantu bangayifunda mfethu lapho ukhona izwa ngami njengoba for the fact kokuthi uyaphila until today kusho ukuthi khona leli dlozi lakho
elikuvikele lingafuni nawe. Ngiyacela ngani yakwethu, uma ungakamnayo imali manje, ungaqala ukujezisa idlozi. Ungamjezisa uNkulunkulu. Idlozi lakho lilwa kanzima to get you there. Uzofika. Umehluko wena awazi ukuthi iziphi izimpi zakho eziliwa idlozi lakho. Angazi mfethu noma uzongizwa yini. Idlozi lakho likulwela izimpi ezinkulu kakhulu. Wena uzazi, mhlambe kumele ngabe impilo yakho ayisekho emhlabeni. Idlozi lakho libhizi limile. Lilwa lezimpi ezifuna ukubulala. Ngenkathi ligadile izimpi ngoba ziza ngobumnyama, ziza ngesikhali, ziza ngemimoya enamandla. Njengoba ligade yona liyonto, ekugcineni kumele uphile ube nemali. So, idlozi lakho liyafuna ukunika imali, kodwa unike ithuba. Like ninqobe lezitha kuqala. Ziphi izitha ezaqala ukuliwa wobabamkhulu bakho? Kwaya zaliwa wobaba bakho zabahlula. Lezo ngcindezi nalezo zinkinga namhlanje siphezulu kwakho mfowethu. Ubonge ekhaya lakho manginengane yentombazane ehlakaniphile elwela ukuthi yuvuse lo muzi. Bhuti wami, kungathi manginengane ehlakaniphile yentombazane bese uba nomona ngoba uyintombazane. Elinye idlozi liyalibheka izimpi ukuthi impi zale ekhaya zinkulu. Uma ziza ngomfana ngekusebenzeka lula. Angithi nawe uzokhumbula ukuthi impi mayilwa ijaha umuntu wesilisa more than umuntu wesifazane. Mase liyabona idlozi ukuthi asifihle lento, asifihle. Singaqala isibusiso sisinike lo wesilisa. Asisicashise kulo wesifazane wale ekhaya. Uma sisicashisa uzozikhumbula izingane zakwabo. Wena mfowethu ekufihlwe kuyona amandla intombazane. Ngicela ungisize kanje mfethu la ukhona. Ihloniphe le ntombazane ngoba idlozi lakho selisuke labeka amandla kuyona. Mawuhlonipha yona, awuhloniphi yona uthembeni. Awuhloniphi yona ezuzodwa. Awuhloniphi yona ezubongiwe. Uhlonipha leli dlozi elicashe ngayo la inika imali. Njengoba linika imali intombazane izobuya uma uyihlonipha. Izobuya uma uyihlonipha. Iyuvuse umuzi wale ekhaya. Izobuya uma uyihlonipha ikufake emsebenzini. Izobuya uma uyihlonipha ikwenzele ibhizinisi ozolenza because kunedlozi eliphakathi kuyona. Kodwa beke waqala wayilwisa wathi awuyintombazane wena ngeke ngizwe ngawe mina imini oshisa impepho lana uziye empephweni uye koqanganisa ukhulume kambi ngentombazane le ekuyona yona eyenza imali. Wrong mfowethu because labantu okhuluma kubona emsamo abathe ishisa impepho ngoba umfana. Ibona futhi abanikezele intombazane amandla. Njengoba wena ukhuluma emsamo ukhuluma ukulwa ungakhulumi uwisdom. Uzigweba wena ngoba idlozi lithi kwavele sange simnike lo ngoba lo sasesibona ukuthi impi izoqeda izombopha izokwenza yonke into. Uyabona mina bengabuza kumina ngiyazazi izipho engilwayo ngomakhanakana oil. Ingakho mina mase ngithe ngiyasebenza ngilwela idlozi lakho mfethu la ukhona. Ngilwela idlozi lakho. Ingakho noma yinini uma ngabe ubona umuntu engakaphumeleli ungamhleki because awuzazi inkinga zakubo abhekeni nazo. Awuzazi inkinga. Khona amakhaya nenkinga bafowethu. Khona amakhaya aboshiwe ukuthi akusoze kwalunga. Khona amakhaya indlela aboshwe ngayo athi umuntu bengabe seThekwini bengathi ziyakhanya into zakhe athi bebuyele ekhaya kuvele kufa imoto ethi uyagoduka kufe yonke into kuvele kuphela imali kuvele kusuka umsindo. Kunabantu mfethu eThekwini ziyalunga into zakhe kuthi makuthiwa yagoduka umfazi ashintshe ngisho ebusweni hayi ngoba engalifuni ikhaya umfazi. Usensa izimpi ezibophele la khaya ezazikade zibophele nabadala. Kodwa idlozi liyakwazi ngendlela esihlakaniphe ngakhona liyakwazi ukubona ukuthi ingane yethu ukuze ingagaxeli kanje asambe sinike imali kanje. Ingane yethu ukuze ingagaxeli asinikeze umuntu wesifazane ozoba nothando nozofisa ukuyifukula. Lo wesifazane ozoyifukula kumele bahloniphane kube nokuthula. Makuba nokuthula yilabo ezonqoba khona. Idlozi liyakutholela umuntu yena ozokudonsa la ubhajwe khona. Kuyenzeka kube wesilisa adonse wesifazane. Kuyenzeka kube wesifazane adonse wesilisa. Kuya ngokuthi idlozi lisebenze kanjani. Ingakho idlozi alilwi nomuntu wakho othandana naye idlozi. Wena olwa nomuntu othandana naye. Uwe mase wenza leyo nto nilwa mase niyaliconfuse idlozi.
idlozi mase liconfusekile lilekelela wena ukuthi ngoba niyalwa ke ilona elamletha lo muntu bese lithi liyamhambisa ke manje uma limhambisa ngoba niyalwa wena futhi awusafuna ahambe uyamlanda futhi njengoba umlanda futhi umlandela ukuthini umlandela uthi nizolwa niyalwa urongi wena urongi naye nobabili nirongi niyalwa njengoba nilwa masidlozi liyaniyekelela ke liyaniyekelela mawusoza kumina uzofuna umakhandakanda oil sekuwumsebenzi wami ukubona ukuthi idlozi lakho yini lento eyenza ukuthi likiyekelele mase ngiyabotha ingoba izitha zabathakathi libhizi lilwe nazo lithe lilwa nezitha wena walingabaza wemfethu wake wangatshazwa umuntu uthi umlwela kodwa yena ebexabana nawe uyamsiza kodwa yena uxabana nawe idlozi livele lidubeke lapho ngoba liyakulwela wena uunderstand ingakho mina ngithi ngahamba uhambo lokulawula imimoya ngiyacela abafowethu noma ungazibona ukuyiphi ingcindezi ungalokothi ungabaza amandla edlozi lakho ukhumbule idlozi lakho lisubmit uNkulunkulu uyi-umbrella for everything ingakho mina ngiqala ngathi ugobela wami uNkulunkulu ngisho kudala 2021 22 23 24 gobela wami uNkulunkulu ngase ngathi kuwena ngokuthi ngiyayazi into engishoyo ngeke umbone okaNkulunkulu enqotshiwe alikhilanga la nyongifica mina kuthiwe nginqotshiwe khona alikho ngoba njengoba mina kwaba umyalelo wami ukuthi angimbi idama ngilimbanga mina ngoba ngithi ngifuna kubhukude ngifuna ukufaka ufishi kube umyalelo ukuthi angimbiwe idamu limbiwa ngezigaba la extendwa njalo mangabe kuzoba nomcimbi la extend makudlula umcimbi la extend linezigaba zakhona manje nje mangabe ngiyale edamini ngizolishula imikhombisi lingakanani manje linezigaba likhulu umyalelo ingakho uma ngibhekene nezimpi mawungibona mina ngiqala ngingena empini mawungimlandeli wami usungi-understand celebrate mina ngenkathi ngingena empini ngoba vele egcineni ngizonqoba hayi ngoba nginobuhlakani hayi ngoba nginjani ingenxa yamandla engihamba nawo asemazulwini ingenxa yamandla kamakhandakhanda oil ingenxa yamandla yedlozi engili-understandayo ingakho ngisho umuntu oza kumina ngeke umfice enqotshiwe as long as bezongilalela uma ezonqotshwa kuyomele kuqale angangilaleli mina hayi beke baqala bangangilalela ke uzomvikela kanjani nawe la ukhona kwilevel yakhe ekhaya idlozi lakho ngendlela engafuni ngayo nawe kumele uqale ulingabazi akekho nelungelo lokungabaza idlozi lakhe akekho onelungelo lokungabaza amandla kaNkulunkulu mfethu noma ngakuthiwa udlile namhlanje cela unganingabazi idlozi ngoba awuyazi impilo ilwayo izwa ngami kusasa uzodla noma kuthiwa ubhekene nezimpi emsebenzini namhlanje ngiyacela uzungalingabazi idlozi lakho angiphathi uNkulunkulu lo ungamngabazi inhlobo mhlawumbe idlozi lakho ungabuya uthi awu kodwa basekhona nje abakithi bese uyabuya futhi uthi hayi bakhona kodwa nje you must know ukuthi awubangabazi labantu ngoba abanasizathu sokuthwe bakulahlile uwena kuphela ongabadidisa bese benqindeka amandla fana noma uzolwela umuntu bese yakudayisa umuntu obuthi uyamlwela bese edisa ukuxolisa yena kulo muntu wena obakuthiwe ilwa naye omlwelayo bese ekhetha ukuxolisa mase yaxolisa sebexolelana ukuphi wena usala unezitha wena ngoba uthe uthi uyalwa walwela umuntu oxolisayo susele wena unezitha lezo zitho sele nazo ngicela ukutshela dadewethu la ukhona ungavumi ukuba nezitha engezona ezakho ngoba izitha as operating ngendlela efanayo khona zikubukayo nje khona zikunika intambende zikubona kodwa ngelinye ilanga zokugweba zikubuke nje uzujabula wena uthi hayi azingiboni izitha zami azingiboni lalela zikunika intambende ngelinye ilanga zizokugweba izitha as strike ngendlela efanayo as a result mfethu ungaziqali izitha ezingenasidingo especially mawunengane unefamily unabantu abakuthandayo ungaziqali izimpi ezingenasidingo qala impi ngoba kuyimpi yakho wazi futhi ukuthi mase kuthiwa uyinqobile ingoba uyobuyinqobe kanje
ungayiqali impi engeyona yakho. Ungayingeni impi ekuthiwa ungiphelezele siyogadla lapha ya. Ngoba uzothi uyafika lo muntu lapha ya mhlawumbe uyakogadla ekhweni lakhe awazi wena. Iqhamuka intombi yakhe ethi usuyahlanya wena. Bese ethi hayi omandla laba bathe asowushisa umuzi wale ekhaya. Sekudayiseka nini usiyanidayisa. Impilo, this is part of life. Mina nginesiqiniseko bafowethu. Khona abantu namhlanje abaphezulu empilweni. If you can go back to their previous lifestyle, maybe like 5 years back, bekade kubhede empilweni zabo. Manje baphambili. Khona kade bemabhoza 10 years back. Namhlanje abawona amabhoza. Impilo bafethu iyashintsha. Iyamthatha osemsamo imbuyisele eminyango. Iyakwazi futhi ukuqukula osemnyango iyombeka emsamo. Shuthi hlonipha uzuhloniphe nalomuntu ocabanga ukuthi akayilutho as long as mina ngikhona. Konke sokunqoba. Mase sigqugquzela izingane esizalayo ukuthi aziye ekoleni ziyofunda. Mase sigqugquzela amakhaya esihlala kuwona ukuthi akube nokuthula. Mase uyalinda ke impi ezofika izokuhlasela kunokuthula. Izokuhlasela izingane zakho zihlonipha zifunda right bese nilinda impi yonke ezaya kuyona yakho izoliwa idlozi lakho. Idlozi lakho ke liyayilwa impi kodwa mina ngithanda idlozi lakho lilwe impi leyezitha enomngosi. Ngithanda mina idlozi lakho lilwe impi yokuvula imali ibamsele nepower. Le izimpi lezi zezitha ngithanda mina ziliwe ngaleli idlozi engangachaza. Khona idlozi phela leli elihlala ngaphandle. Khwaleli idlozi lenyoka elingavumulekile ukungena ngaphakathi endlini. Elihlala ngaphandle. Abanye bayibiza ngenyoka yedlozi. Leyo nyoka leyo. Yileyo nyoka leyo ngisho uyebhedlela. Ufica ilento ilogo. Mama uma ungagooglisha nje uthi hospital logo uzoyibona leyo nyoka leyo ilogo lapha ya. It says something. Noma ugooglishe uthi World Health Organization logo uzoyibona leyo nyoka. Yingakho mina kuthe kugula umfowethu lo. Ngisachaza le ndaba le yedlozi njalo. Kuthe kugula umfowethu lo uNtando Mhlongo ngenxa yale yanto leya ekakade lenga kuyena. Ngasho ngathi mina sengiyibonile ngizoxhumana noNkulunkulu wasesibhedlela. Angithi uyayizwa language yami le. Uyayibona abaningi izobadida. Ngathi ngizoxhumana noNkulunkulu wasesibhedlela. Bese uNkulunkulu wasesibhedlela bese ngokubambisana nepower kamakhanakana oil engiyaziyo nepower yabantu abathandazayo ukuthi uNtanda kasinde. Including ezinye zezinyanga ebeyithandaza ngoba zikhona izinyanga ebeyithandaza ukuthi akasinde umfana. Bakhona umphakathi obuthandaza. Kodwa mina ngizoyilawula ngokuxhumana nepower because ngiyayazi ipower yasesibhedlela ukuthi isebenza kanjani. Uma sengixhumane nayo uzosinda umfana afuna ahambe uhlinzwa. Igazi lakhe ngeke basalisebenzisa ngelisasebenziseka ngenye indlela. Usezophila. Because sibona bazokwazi ukumhlinza. Ngayisho lonto bafethu. Ngisayisho khona abantu abahlekisa ngayo lento bethi wakwabona apho umuntu onelumbu ehlinzwa. Nakhona nga understand ukuthi babe bancane. Bafethu into yami ayichazeki. Ngiyajabula nje mangizwa abanye ezinye inyanga mayihlangene zithi into kaKing Bhaka ayichazeki. Into kaKing Bhaka bafethu ayilingani nokuba inyanga, ingaphezulu kakhulu kokuba inyanga. That is why ngibatshela abantu ukuthi ngikulevel 7. Uma ngikulevel 7 ngeke umuntu okulevel 1 angibone. Ingakho umuntu bethi uKing Bhaka ngimqondo ukuthi usebenza kanjani, uright ukulevel 1 ngeke azangibone baba. Ngeke baba uthi use primary school bese understand izinto ezenzeka e-high school. Lokho will never happen. Ngeke mawusu high school understand izinto ezenzeka kuma tertiary institutions. Lokho will never happen. Ngeke baba we understand leyonto. Ngeke uthi mawusebenza kwifield understand into ezenzeka e-office. That is something else bafethu. That is something else. I-level yami awuyiboni ngamehlo. Uzwa mina ngithi level 7. Mawusubona mase nginqoba izimpi. Uyabona umuntu ohlakaniphile. Useqalile manje uthi ayingeke. Zonke izinto uKing Bhaka uyayinqoba. Uyayinqoba. Bonke abantu kuKing Bhaka bayaxolisa. Labantu bebexolisa abaxolisi kuKing Bhaka basuke bexolisa kwipower. Ehamba noKing Bhaka ngoba amadlozi abo
asuke sebatshelile ukuthi inkosi liya bafethu ngani noma nizoyizwa lo ngeke nami bafethu khona abantu abancane engisuke ngibabona ukuthi balwela umuntu othile la kuma social media ngeke ngidedele iphawu engaka mina ngiyothi ayibhubhisa ingane ngeke ngenze leyo nto eyami power eyokubhubhisa umuntu oyitshela ukuthi uyazi mkhulu iyaleyo nto ngeke ingane njengoba bangaka abantu ababuye bacomment ukuthanda kwabo futhi phela ngingabhubhisa wonke umhlaba ngingaphuca emazulwini power ngingaphuca ukuthi no phela ngisemhlabeni la abantu abakwazi bonke ukuvele babone ukuthi inkosi le same time umuntu bengabe ezofaka icomment ephethayo sengiyabhubhisa qhamuka omunye akhulume ku TikTok sengiyabhubhisa qhamuka omunye akhulume ku Facebook ngiyabhubhisa qhamuka omunye afaka icomment ngiyabhubhisa futhi ngiyagula ekhanda ngoba phela njengoba bekhuluma umuntu kunemimoya ayisebenzelayo akakaboni yena kodwa indlela enqotshwa ngayo emazulwini kuthathwa lemimoya emkhulu esebenzisa lezi ingane bese kwenziwa yona ukuthi ayixolise maxolisa emkhulu imoya ayisasaliki ingane ingaqala lapha inkinga mayizothi imoya emkhulu izehlisa kodwa ingane ingafuni ukulalela ubaba wayo sethe inkosi le ifuna ukulwa ingane sengayibhubhisa ke lapho sengabhutshwa ke lapho kodwa by spiritually awunikezelwa amandla okubhubhisa unikezelwa ukunqoba bese unikezelwa ukuvika mase kunento esuke ize kuwena kufana nokuba nesibhamu esemthethweni akusona sokhabo bulala nje niyaxabana nomuntu qhu niyaxabana qhu cha esani ese self defense abantu bese befuna ukwenza isidididi sebengingenela kwakho unezingane zakho uhleli qhumisa lezi zinto izofunani kwakho qhumisa lento uyabona so esesiyaliyonto but hayi ukuthi uyaxabana naye usuyaqhamuka wena nginesibhamu mina ngokuthiwa hayi khohlwa mfana wami ngeke uye ndawo mawunjalo hayi uye ndawo se self defense so mina ngokwami nje ingakho mina umuntu uma esexolisile alikho ilanga la ngathi khona ngimxolile ngoba akaxolisi kimi ngiphethwe amandla makhulu bafethu makhulu ngiphethwe amandla amakhulu kakhulu uma exolisa umuntu usuke exolisa kuwona amandla ila mandla angigumbisa idamu ngilongigumbile nje ngaqala ukugumba amandla amakhulu mayethi gumba funa ngigumbe uzolibona linjani manje ila mandla lawa enza ukuthi ngisho kufika abantu abasekhundleni eziphezulu osomabhizinisi bakwazi ukulwela izimpi zabo amandla amakhulu lawo ingaqala ngaze ngathi le South Africa mina ngiyingedwa ngiyimela imwela ngoba kulamazwe angaphandle bebazi ukuthi banemoya emkhulu ekumele icindezele imoya la kodwa ngiyingedwa mina la hayi ngiyimela imoya la asikho isilwane esingaqhama ngaphandle to attack umuntu wala wa attackeka ngikhona ngimela imoya angiphela lapha ngaphandle bebesebenza ngalezi izilwane lezi ezinenyawo la eSouth Africa bekusebenza imimoya into ezu2 engiyoyichazela khona imimoya khona izilwane ezambayo okwazi ukusithuma okwazi ukwenzana but inkinga yezilwane ezabangenyawo zinezingqinamba eziningi I went through that process ngiyayazi njengoba ngiba ukhingi mina khona isikhathi wakufanele ngife ngaso kodwa ngangafa ngenxa yamandla ngase nginqobile ingqinamba zako workshop market ePine Town ngisho le komzimkhulu ngisho emaXhoseni koBhizani ngibuya le mina kude yabo King Bhaka ngibuya ngisho koGoli mina hambe nginqoba ingqinamba fika umuntu kubabaziwe kugoqwe ngengubo mase ngifikile nje ngithatha induku yami ngiyibeke ngithi mase ngimbheke emahlweni mase ngiyabamba lapha avuka umuntu manje kufika umuntu eboshiwe amabhizinisi akhe eshona phansi ewa mangifika ngithi sithatha sishone edamini mangaqala ngamthinta la kwayena ezwe ukuthi khonteza kalawo ke manje uyiqaqa into eboshiwe uyidedelele fika abantu balwa balwa ngento zepolitiki ngezinto phezulu bazokhumbula abantu abaningi before kufike lesigaba lesi sokuxolisa sabantu abaxolisa kumina aqala lapho kuqala mangikhulume into ivele ibe njalo
mase ngiyikhulumile ijikini uma ungangilandela kahle from abo 2022 into engangizisho izona khona le ngangakhepa khona ivideo ngisho ngithi ipower kaMalema nepower kaJacob Zuma lawo mapower axhaphazana kakhulu before abasoze bazwana labo bantu kwababathi abantu hayi ke unamanga king napha labantu njoba lokho kunjena bayahlangana manje iEFF iyayisupport iMK iyayisupport EFF ngathi bafana nisebancane angikhulumi mina ngabantu abadlala ifake smile ngikhuluma ngemimoya ngepower mawuza kumina angibheki mina wena ngibheka imimoya ngibheka idlozi ngibheka ipower ohamba nayo mase ngikulapha mina ngisuke ngisupport idlozi lakho ngisuke ngisupport the spiritual power ohamba naso ingakho ungasoze wanqotshwa uma uzonqotshwa into yoqala uyenze uyoqala mina ungithathe kancane uyoqala mina ungingabazi ngithi hawu uyangingabazi uzonqotshwa ke lapho kweziwa njalo it divide and rule imoya isipana kanjalo iyakudivide nalo muntu okuvikela masishaya umthetho wayo ukuthi yakugweba kodwa ngikhona khohlwa uNkulunkulu anibusise emakhaya inamba yami ithi 0798130260 uya WhatsApp please bandla ma WhatsApp ngiyacela ube specific ngizokhipha nje futhi yabona live olandelayo khona inamba engizoyikhipha yabantu abafuna umakhanda oil ukuze kube lula khona abantu abadinga usizo olukhulu bese bakhona umuntu ovele nje afone naye akazizwa ukuthi uthini uyafona kodwa nje uyakhuluma nje utlalela kwenziwe appointment uyafika number 44 Rocky Ridge Road Hirari yabo ukuhlola akuyona into encane isigaba esikhulu lento yokuhlola uyabo ingakho mina makhona umuntu ekuthiwa uthi uyahlola somewhere eshibhile abantu bangaya kuyena kodwa ngendlela leyo kubuka iziphi zabantu ayikho lula uyabona into eyenzeka kumina ungene esigodlweni ufuna ufike uhlale khona ulinde imizuzwana umqondo uhambe uthi zwisa kulala like uphinde phansi ufuna ukuvuka uzotolekela umuntu inzima kabi lonto ngomthetho kumele ngabe mina ukuhlola kubiza kakhulu kodwa angibizisi kakhulu ngoba mase ufikile consultation ngiyahlola isikhathi akukala isikhathi la kumina ukuthi hayi 10 minutes phuma 15 minutes phuma cha as long as masakhuluma uzube right kuyima uphuma yonke lonto yokuhlola kuba 1.5 cabanga mase ngikusebenza ngezinga lami abanye abakholwa abantu ngoba khona umuntu ofuna athi king ngifuna ungisebenze emakhanda stone uphinde futhi ungisebenze edamini ngifuna nomakhanda oil ngizwile kuthi 7000 makhanda oil ngiyawufuna nawo mana kuchazele ukusetshenzwa yimi ngezami izandla kumakhanda stone yimi edamini ngiphinde nkunike umakhanda oil konke ndawonye kuba u10000 kodwa ukuze ungadideki vele uwenza u11500 kube ukuthi ngokuhlola because ngeke usuke le kude ufike uzuhambe ungazange ukuthi kwenzakala ngempilo yakho okwakho nje yonke into insebenzo kakhe ngibhaka vesana nje ube no11500 uqedile lapho and ma ufuna insebenzo ezinjalo ungalokhu na ubuza into eningi isho king ngidinga insebenzo le yasedamini sekuyaziwa ukuthi okay awulona lolu hlobo labantu like abavesane bafona umuntu angazi ufuna ukuthini uyasazi istory sakho uyasazi because laba umuntu ofona ngoba efuna ukubuza imibuzo eminingi efuna ukuncoma efuna khona abafona kuze kuphele ilo 20 minutes uyancoma nje uyinkinga uyiqhawe wekingi kunje bafethu ngiyajabula manginconywa ngiyajabula kodwa how about lezi ingcinga ezinkulu eziningi engenayo that is why ngithi send uWhatsApp uvele nje uthi king ngidinga umakhanda oil nokuye edamini sekuyazi ukuthi umuntu ofocus uthathwa serious uqalile kanjalo nje ngiyaqala mina ngiyangena esigodlweni ngiyaqala ngiyabheka ukuthi ubani lo muntu ngiyachecka uNkulunkulu anibusise anikhusele lapho nikhona amadlozi enu ningawangabazi uNkulunkulu ungamngabazi uyisiqala futhi uyisiphetho awusozeke wambona okaNkulunkulu nokaJehova enqotshiwe izwa ngami bafethu ningadlala ama scammers angikukhulumi kuma inbox la ku Facebook okwamanje inamba yami i1 u0798130260 mawunikezwe enye inamba omunye umuntu angisayingeni ke lonto ngoba ngibazi nabantu banjani umuntu uvesane nje azonika inamba esithubeni nawo seyayifonela eyibo mina mangukunika inamba ngiyobeza live kanje ngikunikeza inamba ngeke ngithi hayi ke nansi enye siqhamuka ngemessage
and mawuzokhipha imali mfethu ilungelo lakho mawuzokhokha uqala ucela i-video call. Umuntu benqaba ukukunika i-video call noma kuthiwa uyena ungayifaki imali yakho ngaphandle makuzosho wena uthi hayi my king wena ngiyakuzwa khona abangazi ngezwi mina athi umuntu hayi izwi lakho ngiyakuzwa kodwa unelungelo lokucela i-video call before ufake imali mfethu uma ubanjwe ama-scammers wena unenkinga. Ama-scammer vele asebenza ngalabantu abanenkinga. Awukwazi ukufaka imali yakho mfethu enambeni ongakazi unikwe la kubonakala. Awukwazi ukufaka imali yakho izwi awulizwile lalomuntu. Ufaka imali yakho awumbonile kwi-video ulindeleni lapho. Ulindeleni. Enza i-video call nomuntu nivumelane. Bengabe ukuthi ufuna ukuthi akuxhumanise nosedeskini e-office through video call nangu girl ozoqhubeka udile naye ke manje uyazwa nangu to I thank you i-address 44 Rocky Ridge Road Hiral noma nje uvule uthi King Bhakanzama iza le Hiral leyo bengabuye edamini King Bhakanzama dam once wathi dam isikushonisa lenake mawuza le Hiral King Bhakanzama awukwazi ukuduka lapho ngoba i-address ungabe uyiphambanisa uyabo. uNkulunkulu anibusise papa yini.